Sanibonani bafethu, uhlula umthakathi lo. Bafethu, uyazi njalo ngihlezi ngikhuluma le language yami yokuthi ngithi uNkulunkulu uyi-energy akafani nami nawe. I-nature yakho uyi-energy. Ijulile lo nkulumo yami bafethu, ngisuke ngichaza uNkulunkulu ngokujula kwakhe. Uyabona? Uma ngithi uNkulunkulu uyi-energy, ngisho ukuthi uNkulunkulu ugesi kahle kahle njengoba uyawungizwe nawe ngisebenzisa igama elithi wena you are bioelectric in nature. Ngithi lo uNkulunkulu njenge-energy ugesi, ngichaze electromagnetism ngoba sifike sibe ne-synthetic electromagnetism bese sizoba ne-biological electromagnetism. Yabona? Le electromagnetism e-biological ile ukuthi zonke izidalwa zidalwa nayo. Synthetic electromagnetism ilo gesi ke esayikhandela wona la emhlabeni esiwusebenzisa kuma appliances nama gadgets njalo njalo. Uyabona? Kusho ukuthi yonke into esebenza ngalo gesi lo esayikhandela wona imvelo yaso leyo nto leyo, imvelo yayo leyo nto leyo. Uyabona? Shuthi singayibiza nje nge-device, singathi appliance noma singathi gadget, yonke into esebenza ngogesi. It's either i-gadget, i-appliance noma i-device. Yabona? Ungasebenzisa nawe lenye igama olaziyo ke, but izinto ezisebenza ngogesi nje. Nawe ke njengoba usebenza ngogesi, uyafana nokuthi uyi-gadget, uyafana nokuthi uyi-appliance, uyafana nokuthi uyi-device. Kodwa le e-bioelectrical kusho ukuthi nawe uyinto esebenza ngogesi. Kusho ngolimi oluzwakalayo singathi nje wena owazi ama-robot, singathi nawe uyi-robot kodwa likaNkulunkulu elisebenza ngogesi wemvelo kaNkulunkulu, hayi lo gesi esayikhandela wona sesifika la emhlabeni. Nje mfowethu uzothi uyajula nje nesimo sakho sokuba umuntu, hayi man, khona izinto ozoyinotice ezokwenza ubone ukuthi ngithini mangithi nawe ugesi okanye usebenza ngogesi. You are bioelectrical in nature. Uyabona nje ukwenzela umzekelo, thina abantu aba-spiritually woke, we no longer say ukuthi ngisacabanga. We no longer use the word think. We now use the word download, especially if it has to do with imicabango. We no longer think thina. We download ama energy encryptions in a form of thoughts.